Ikisa la ngavele ngisitshela indaba zaso noma siyinyanga. Nikhumbuleke mina ngulo melaphi okwazi ukuhlolela wonke umuntu. Azikho izinyanga mina ngikwazi ukuyihlolela. Uyabona nje mina mangathiwa ngihlolela mabalengwe la ngamtshela indaba zakho mabalengwe lezi ngaphansi konyawo. Mangathiwa ngihlolela ikhehlelezi ngamhlolela ikhehlelezi aze asole ngisho umgudu ukucasha mina. Mangathiwa manje angihlolele u3second ngamhlolela u3second agcine ngciye ukuthi asugqilaza abantu. Akekho umuntu mina engangamhlolela mina ngahlolela umuntu ngahlolela mina lezi inyanga osomahlaya zigagcina ngci. Mangabe kukhona inyanga ezithembayo edumile ake ingichallenge ingene la ithi angihlolele ngiyihlolele inyanga inye ngoba nazi izinyanga zigcina zisole ezinye izinyanga ukuthi zivalwa ezinye izinyanga kanti umuntu uvalwa imisebenzi yakhe ayenze makhoneni engamukelekile edlozini. Uvalwa imisebenzi yakhe ayenze makhoneni yokumnyama. Omunye uvalwa imisebenzi yakhe ayenzile ukuhlukumeza abanye abantu kanti abantu obarobhayo nobahlukumezayo banamadlozi aphezulu. Ingathi umuntu eshwabula ekhala edlozini lakhe liyabiya idlozi liyakuvala. Mase likuvalile idlozi bese uthi ngivala woza kwethu kanti uvala nje idlozi balabantu bakhalisayo.